Ganzam, Gujan. And with you, we overseas. Please. Don't say that, guys. This is overseas, huh? Yes, Zulu is Phesheya. Man, you can keep the panel. So we son. DSD. Into azobeyiphimba lapha ngiyayisaba. Into abazoyiphimba bonke laba bafana. Kune top 10 nje amabhimbiyology azobe lapha. Angibathi ke lo siswa ngakithi uNkulunkulu wami oqoma njalo haya loyo. Flop lokugcina ke leyo. Bazophimba nje. Mina ngishana ni advance ukuthi bawu2 bawu 6 or 7 abantu abazoshaya into ekhona. Thosa le cancela number 1 uzocula kahle. Ashela emhlophe uze chemist bazoshaya kahle. Nyene emhlophe uzoshaya kahle. Udlobheke is going to be the best. Upoto is going to be the best. The rest they must forget. They're not going to make it. Leyo nto leyana kuyomsango leya nto engibalayo. Mina umuntu adeshaya live ngicela ubuku live wami manje lapho ukuthi live ushaya kanjani. Ushaya live ukuthi ngabe ngicela iculo lokaSidumo show lutho kodwa live. Now I'm coming back to the country just nje uzohleka nje. Phesheya. You see the weather. Look at the weather, guys. Look at the weather, guys. In this country, in this country. How are you feeling being overseas? Yeah, first time in overseas. I know it's not my first time. First time on which country you come from? Okay. First time on a flight. Oh, first time on a flight. Mlungu, uyaqala la ugibela ibhanoyi. Hey, kana sekuyalunga. Yilo nto siyifunayo ke nabo ngabe bajabule ekugcina. Badle mbo njengezisha. Hawu. Phesheya, buka iweather yakhona. Yeah.
Yebo. Ile manje kunabayi ngama-flight. Hayi, bayashaya abantu abangene besheshe kuyamanda la. Hayi. Phesheya. Mawude bhalo indaba ngabantu. Bhalo, hey, akaningizwise ngani yami. Hey, ucab driver lapho ngifuna ukuyibamba lento. Hawu press ama-button nje ngahlulwa yini? Hayi uDJ la ndibona ngathi uDJ la inqakanyana amabhathina lapha. Hawu ngahlulwa yini? Hawu ngafethe. Ngifuna ukuba yilo mongameli lona njengophuthile oyibambelayo ibhalo. Awubamba lokhu njani? Nayo lo sikhwama lo uthi uyaqala ukugibela ibhanoyi. Ungumlungu kodwa akwazi ngisho. Yo. Hey. It's cold here overseas. Accent ile sababu tu ada ushabi ya ifala lo na chef hai. It's cold, eh? Hey, very cold. Oh. So Edlala gele. Oh. Controla basta lei ci salvato, c'è. Ah, uda bagithi. Ngeke uyathatha ngenzela kwabili. Yangento Edlala. Kuza ihlele kahle. La lento ukuthi izalo zinhliso zenyuka. Siyayitala nje ngalezi zinto. Awuzazi yazi. Awuzazi yazi. Baliqele lapha nakulayi. Ukusuza idumo la ebhalweni phakathi. Ungibophelana nanunu. Awusuka manje nayi inkunzi. Iqodola lapha kulayi mthathela. Hey, very cold, eh? You will make it hot sometimes, eh? I want us to be hot like you. Yabona uDJ.